Yo, Shafere Buffett is your boy Physical Keys, aka President Coding Line Keys. Happy. I'm still here. Spill the beans with Physical Keys. I heard you guys within I'm Frostana and I'm saying Mpateleno, VVS Studio. My boy, come on, just go some. Come back at What minutes and let's go. I'm saying one and done with triple on point, Lengas Abati. But the show, but the skippers in top of the Muteko. Into motivated and run upon a good figure, Jevelutang Yavangena, and I'm winter. Belling shy tree. Oh, and Fede van Dach, we will change your wedding call. They were very being playing with things that were not corner. So, Manning at Cog and Japan. Oh, Manuel Dal and Japan. Yeah, but I go look for them fetish to young show assistants and look now when you want to business corner. So, Mangabe now, Nazu, Kalam Champion, I've been shopping and so if you wash you, nothing about this plan. Oh, yeah, Kumela with Manchester. Business. Yeah, in this not easy so. Yeah. Integrate and plus yabona you podcast lam kafikile ntwana advertise page akhela bazokusupport abantu ngoba postana yabo. Maye ungakuphi ngale business lakho livaya kanjani washa ini ngicela kwabekele story. Alright, Fede thina social marketing mina ngwasha marketing ngebusiness lokwasha marketing shoot ima weekend so obviously amachita mawangaya ngespanini mhlawumbe abanye bangabe bebaye kuma party bayentweni ezikanjalo bayazi ukuthi ngama Saturday ngikhona bayafika bawaletha marketing ngikwazi ukuthi ngibayenzele yabo. Yeah, mawuchacha bongaphi kokuzama. So kuyadependa nakhona ukuthi iteki lakho wena lelo uzofuna ukuthi ngikwashele lona ngikwashela yeah so ukuthi nakhona likanjani lona yabo. So akona kuhlupa ngicompare ama price ngasho ukuthi mangabe limhlophe vele iprice e1 because iteki limhlophe vele angeke lichinje izohlezi njalo. Price yakhona sho ukuthi kusho kona ukuthi kuyohlezi kuyiprice iteki limhlophe yabo. Yeah, manje impongo newasha mhlambe bakufikele nempongo awushaya discount inyanga. Yeah, okay, nanoma ngingakushaya ngakushaya discount mara ngazi ukuthi customer lama ngishona next time ungenzela ukuthi mhlambe mangabe ufuna ukubuza ubuya yabo. Angiyazi ukuthi uzoyiletha le shotile mhlambe because angisho sasebenzisana. Nawe mangabe uyabona ukuthi amateki ngiwashela wona kahle nama ngingazi ukuthi wena uzoza nina ngisho uyazi ukuthi nami ngikhona ngama weekend mangabe nawe ngeweekend uyayifuna ukuletha akuna stress. Paseka from ebhubesini bafethu washa amateki washa ikipa ezimhlophe washa konke kumhlophe angibamba njayami anyakufila bazokusupport abantu bafethu ngimzile untango uzikhulumele ngamani ufuna paseka nibamba bambela amabhaji la ngidakho Physical Keys. I'm saying bafana abantu bebakufrostana sadi intwana ngobe sinawo kuya interview le. Oh liyaqala fraud yabo. Akuthandile abantu la ntwana blind ngithola manje ukuthi yamanjani indawo bona. Okay, last time feeling petty fro kona ngisho vele bengikhuluma ngayo yona le fro ukuthi hayi okay isikhathi masikhona nami ngikhona so naye akusumuntu ongathuhleza khona ngoba ngimboni la ku interview yabona mfethu so ngasho ukuthi ngifuna khona. Yeah, kumele abe khona ngeke kuhlale kwenzeka ngathi khona because angazi natanga ngiphelela mntana ngiphelela ngisakulandele manje mntana yabo. Alright, yini kulandele sinye manje akuna stress naloma ungahamba uyomlanda but angisho kusuke ku-interview le naye makafika obviously last time njengoba benginayo lo musha naye uzoba khona mhlampe naye ngizobe ngi-expect ukuthi ngilindene uthini kucala yabo mangabe nawe ukhuluma grand so nami sekugame nami ngizobona ukuthi ngisini kena mara ngathi uyayisaba aboshire ngathi njalo nawe uyabasaba kambani mntana. No, angibacwaye just ukuthi sengiyasho ukuthi okay lo this time angeke azafanele nalo wakucala lo wakucala mhlambe angaba different yabo kunale interview siyenza nale efana nale khona yabo kule yeah into enjalo ngisho kanjalo vele. Wasaka from ebhubesini abafethu angasaba ngoshare time man uyazichaza yabo azichaza umpana ukuthi ikhamba kanjani sondela ngabantwana space kamereni grand. So bafethu ulawo ntanga lomhlaba ngimbuzo omnyane few yabona ukuthi nimazi kangcono indaba yakhe ayiphelele obusherini ntanga DJ ntanga wenzani ya producer naye into bengingayikeni. Yeah. Njayami
Ngi-right mos angibajuti. Hayi ugrand vele, so njengoba usho mfethu ukuthi kunjalo, asho ukuthi into ekhona vele yabo. Ubona ukuthi mina mangifika ukuthi Okay, ngasho ukuthi nawe inkinga usukumkhathe kungavali kana buye egemini phela nawo umuntu labantu zwakala dala zwakala zwakala abale ayikavali dala. Hayi ngasho ukuthi okay, njengoba bengitshela ukuthi production nakanjani yabo, so ukuthi angisho nawe azange sasho straight ukuthi okay production siyayishaya nemara siyenza kanjani, so ukuthi angisho nala njengoba sikhona manje abazi nabo ukuthi okay production iqala kanjani yabo, bekumele nabo bazi, but mhlambe next time bazokena mara sebazi ukuthini. Okay, nami ngifikile babona ku-interview ukuthi okay lo muntu lo siyakwazi ukuthi simention ukuthi okay into esovele uyayenza, cause angeke ngikwazi ukuthi ngibatshele ngibacocele into engeke baze bayi-understand nabo, cause abanye abantu bafuna uku-understand into abayibonayo. Yeah, so nawe kumele usho straight wena mfethu ukuthi okay lo muntu enza so kuso yabo. Yeah, into enjalo. Manje-ke mina ngifuna sibapruvele ipoint mntana manje washayela amalayini wakho lawo washaya isitudio umntana bagayidayile nokuthi wena vele umuntu ne-music abone no. Oh, just for music and okay. Lama line lawa yavele ngasho ukuthi bekuyiphathi yale lento lebesiyenza ne-production leya, but besingakayiqedi production yakhona, so ama-line wakhona nawo angeke ngisho ukuthi ngwacedile yabo. So ngasho ukuthi mhlawumbe okay ngakwazi ukuthi ngiba-understandise kahle, sebabona kahle ukuthi okay nami i-production le ngiyenzayo ne-camera nayo ibhekile lapho la ngenza khona yabo, cause no manje angeke ngize ngikwazi ukuthi ngibayenzele lawo ma-line lawo ngapha sikayicedi thina lento besithi mara phela ngisho abantu bajwayele ukuthi namanga na-editha lapho aculi nina mina ngifuna ubapruvele no show ukuthi vele wena mntana ake ngaphakathi kulo so kuwele kancane. Okay, noma bekuthiwa lapho-ke bathi sa-editha ne. Okay, uku-editha bakhona nabantu abakhona ukuthi ba-edithe mara bakwazi ukuthi babone abanye abantu, so ukuthi nabo-ke angeke bakwazi ukuthi babone leyo form leyo mhlawumbe uma ngabe kube kuyenzwa lapha ngisho. So le nto leyo ezobe siyenza laphaya nabo bazofuna ukuthi kumele kusho ukuthi babe ne-understanding, but angayihluphi yona ama-line okwamanje angeke ngize ngikhona ukuthi ngibanikeze, cause nami angeke ngisho ukuthi okay ngisuke vele ngiwacabangile lawo ma-line lawo, cause manje ngawashaya ne, but kubo angeke kube straight yabo, cause angeke bawa-understand ukuthi ama-line lawo mhlawumbe azobe athini yabo. So mhlawumbe something mangabe khona into engathi yakhala, so mhlawumbe at least simdlalele ingoma i-track, mhlawumbe mangabe khona i-track afuna ukulizwa simdlalele i-track uyalimamela, i-video nayo ibhekile laphaya, asinandaba ne-edit. Prime uyabaleka kahle kahle nofuna ukukhombisa abantu ukuthi ngizile ngami ethele stock utaphansi ngiyakhere ngishaya inamba utaphansi kahle ikambani awufuni ukwenza next. No angizange ngisho kanjalo. Okay, into kanjalo ngiyayi-understand afila ne uCherry loya kwi-interview. Okay, this time manje akekho, but next time masenza interview mhlawumbe mangabe uzoba khona naye ne. Okay, kulandele umunye uCherry manje sengicabanga ngibana wangithi vele ayithola. Okay, bese lo munye ntana kulethele leli shisa ke manje mfana ngithola nalo yamuhle ngithola bonini lo ngimletha manje futhi manje wes mara yazini akuna stress, ithi sicabange kucala ne ukuthi cabanga yini. Yes, sobona ukuthi okay i-interview la sibona khona ukuthi okay manje sengathi iyahlangana, siyabona ukuthi okay abantu baya-understand lento lesiyenzayo la yabo, angina stress no asiyeke lokubhala ntana mina ngizwe mina manje ntwana lo Cherry ngiyamlanda ngiyabantwana ngiletha khona yini ayithola bona ukhulume naye manje zama ukwenzani khombisa abantu ukuthi wena akusuthi usabe isitoko or njani interview le iyasebenza lo noma iyakusiza na ukuthi usanganele isitoko noma nawe uyabakhombisa ukuthi no angisabi isitoko nithi manje njobe ngichazela ukuthi ngimeka njani kanje landele yona. Okay, akuna stress ungamlanda futhi right. Mhlawumbe mafethu Christine no so kilada simede mnyana for ntanga at least azoprove point
Because manje ngiyabona uDani nithatha serious ngibona ngathi manje uyasaba unaka sana. Awucwaye ngisho nje. Yeah, khululeka. Yeah, ayisaba boshekile yami to speak. Niggas is talking feel like Japanese.